ngiyaphakamisa nokuphakamisa misuphondo lwamafutha ashubileyo. Ngiyaluphakamisa uphondo lwamafutha ashubileyo phezu kwakho. Phezu kwekhanda lakho amafutha. Uyoqaphela ukuba ngahlala ekhanda. Ungawagcina ekhanda kodwa avumele eshe. Emlonyeni wakho esinavini esifubeni sakho. Ngiyogcina ngawo emphethweni wengubo yakho. Lesi sigaba ngesabantu bamazinga engibaletha endleleni yakho. Isikhathi nesikhathi abayikufika ngendlela yodwa, bayafika ngezindlela eziningi. Isikhathi abayikufika ngendlela yodwa, bayafika ngezindlela eziningi. Ungaphela amandla futhi ungaphuthumi ukukubona engikushilo ngokuba ngikuNkulunkulu wesikhathi. Angilibali ngikukhulumi ngakhuluma kuwe usesebuntwaneni. Nawukhomisa kuwe bakukholwa abanye usukhulile ukuthi into zami iqhumile. Uphondo lamafutha phezu kwakho uyoqaphela ayawuba yingozi ukuwathwala ngokunganaki. Sinakekele yime enhlanzekweni yami. Mina ngithumele abomdabu abanesinono ohlanga lwakho. Bayakuhonela enkabani yempumelelo yakho ngoba ngakuthwala